kuzodlula ngizofika isikhathi sokujabula. Wala bafethu, shapu kunjani? Ngithembe ukuthi ni grand, ngithembe ukuthi niyaphila. Mawukuthi ke usanda kusijoina kuyona ke le channel, ngicela wenze nje okulungile, ulike i-video, usubscribe kwi channel. Okunye okubaluleke kakhulu ukuciphiza i-notification bell nayi le yansinjana eseceleni kwa subscribe button ukuze uthole ama notification ngaso sonke isikhathi mangifaka i-video kule channel. Bafethu, nginiphatheleke ama-transfer rumors kwi-Orlando Pirates. Khumbula ukuthi i-Orlando Pirates njengamanje ayinaye umqeqeshi, umuntu okhona uMandla Ncikazi osayi-interim coach, okusho ukuthi ke uyibamba lika coach njengamanje kune-vacant ka-coach kwi-Orlando Pirates. So baningi ke bafethu ke abaqeqeshi abalinkwa kwi-Orlando Pirates, singabala oPitso Mosimane, Roland Mokoena, njalo njalo. Kunomqeqeshi ke kuthiwa ke i-Orlando Pirates njengamanje kusane ingxoxo emalana nokuthi ke azoqeqesha i-Orlando Pirates. Umqeqeshi ke esimaziyo oke waqeqesha kuMazulu FC ongokudabuka eSpain, uFranco Martin. KuMazulu ke bametha igama elithi ucijimbi. So bafethu ke i-Orlando Pirates kuyena umqeqeshi engathi ke kuyathembisa ukuthi ke i-Orlando Pirates mhlambe ke singambona ezovala ke isikhala sika Jose Rivero. uFranco usuke kuMazulu ngoSeptember last year wayo coacha iqembu lase Saudi Arabia ekuthiwa ke i-Al Faisal okanye Al Faisal. Nalapho ke futhi ke ashiye khona, even noma sebemthembisa ukuthi ke bazoyivuselela i-contract yakhe bese bemnyusela nemali, kodwa ke wakhetha ukuthi ayishiye i-club yase Saudi Arabia. So bafethu ke ama-rumors impela ke okuyiwona aqinile ukuthi i-Orlando Pirates umqeqeshi okuyena i-Orlando Pirates ekhuluma naye uFranco Martin from Spain oke waqeqesha ke Amazon. Fisa ukwazi ukuthi kuthini ukuphawula kwakho, ngabe wena ezumlandeli we-Orlando Pirates uyamdinga yini uFranco Martin kwi-Orlando Pirates? Bafethu, asihlangabezane kwivideo elandelayo, siphinde sihlangabezane kwi-comment section. Make sure ukuthi uyayilike i-video if ungenile kwivideo wayibuka. Okwamanje ake ngithi ke nje bye bye.